House of Glory Family Church. Ibandla iHouse of Glory Family Church eliholwa umpostoli uNG kanjalo noPastor NP Zulu bakwethulela iconference yakulonyaka ka2025 eyaziwa ngokuthi iDivine Expansion Annual Conference 2025. Le conference iqala mhla ka23 kuya kumhla ka26 kuOctober njalo ngo6 ntambama, kanti kunenkonzo ekhethekile ezoba ngomgqibelo mhla ka25 yobuholi kanjalo nezisebenzi zasebandleni. Ikhulumi zakho umbishophi uSL Ntombela webandla iPorter's House Family Church kanjalo nombishophi uSP Ndlovu. Kulonyaka iHouse of Glory Family Church igubha iminyaka ewu16th anniversary. Konke lokho kwenzeka lapho leli bandla likhonzela khona eMelmont enumber 41 Reinhold Street eHGFC Worship Center. Ungaphuthelwa izwi elinamandla, ungaphuthelwa ubuhlakani bukaNkulunkulu phezulu kwabantu bakhe, izwi, indumiso kanjalo nomkhuleko. Ungaphuthelwa. Ngemininingwane ungafonela u076 874 3649. Inceku kaNkulunkulu umpostoli NG kanjalo nomfundisi uNP Zulu basibizile. Ayibona nekhona.